Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama kupastor i-channel Imflika. Ubaleni ufanele sicela wena usubscribe, ulike, ukuba imember ye-channel. Siyabonga kakhulu abantu abangabalengeli be-channel, abantu abayiseka i-channel. There are those people abangama-member le-channel. Sina 30 njengamanje. Siyabonga kakhulu. Le 30 abantu le ikuyona ke enikelayo kule channel ngabo 10 rand, abanye ngabo 30 rand. Siyabonga kakhulu. Yes, nabanye bayayiseka i-channel ukuthi be-contribute bafake kwi-account nabo bayi few. Siyabonga. Kulula ngibusise kwande ningasweli. Inamba ifonele from 9 to 5. Ungakusendisa WhatsApp, ungakusendisa SMS, please. Mina nawe sizophambana uma ungifonela ngo WhatsApp, sizophambana uma WhatsApp. Unless awukho la South Africa. Ungangifonela ngo WhatsApp, ngicela ungifonela ngo WhatsApp. Sibhala la uphupho lika Mzwandile, Praise God Zulu. Mzwandile, Praise God Zulu. Uthi sawubona bhuti omdala. Sacela ukubuza, uphupha izitina zigcwele i-truck, uphupha idini bricks, kuthiwa bricks, abanye bathi ama-blocks or bricks, izitini. Futhi omunye athi izitini, abanye bathi izitina, bricks, abanye bathi ama-bricks, abanye bathi blocks. So kuwuphawu olungaba luhle mhlawumbe phinde lube luphi kwesinye isikhathi uma uphupha izitina. So number 1, asithi uphupha idini kuwuphawu uma uyifoloma. Esikhathini esiningi kusho isikhathi esibi nesinzima samashwa, yinkathazo noxhaxha lwezinkinga okudingeka kwesixazululo. Exodus 1:14 benza ukuphila kwabo kwaba munyu ngemisebenzi esindayo odakeni nasezitinini. 2, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha idini kuba uphawu uma wasifoloma olungabulusha ukuthi uzokhululeka uphinde uphumelele ngemumva kwencindezelo nobunzima. Kusho ukuthi impumelelo yakho iyofika ngemuva kokundlula ekwincindezelo ethile noma ebunzimeni obuthile kodwa ugcina uphumelele. Exodus 5:8 kepha isilinganiso sesitini ekade besenza bamiseleni sona ningasinciphisi. 3, futhi kuyenzeka ngesikhathi uphupha idina kuba uphawu luhle kwesinye isikhathi uma uyifoloma olusho ukusebenza kanzima, olusho ukuzikhandla ukuze uphumelele futhi ufeze inhlelo zakho. UGenesis 11:3 base bethi omunye komunye wozani ake senze izitini sizishise izitina zaba ke ngamatshe abo nebitume laba ludaka lwabo. 4, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha idini kuba uphawu luhluma ziningi olusho nje ukuthi nakuba ubhekene namashwa neyinkinga nezinkathazo nokudumala sesisondele isikhathi sokunqoba nokuthuthukisa impilo yakho ngenxa yamandla nokusikhandla kwakho. U-Exodus 5:19 izinduna zabantwana bakwaIsrayeli zabona ukuthi base kuhluphekeni lapho kuthiwa ke anikunciphisa izitini zenu esilinganisweni semihla ngemihla. Kanti ke number 5, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha idina kuba uphawu oluhle uma uzithenga. Lungasho ukuthi lindele impumelelo noma ukuphumelela nokufezeka kwezifiso zakho. Kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha idina number 6 uthola ukuthi uphawu olube uma zibomvu idina. Lusho ukuthi ungase ubhekane nezinkinga ezinzima kodwa ezizondlula futhi ozokwazi ukuziqeda noma ukuzinqoba. U-Exodus 5:18 ngalokho hambani nisebenze ngokuba ke ayinokuphiwa tshani kepha ke isilinganiso sesitini niyakuseqeda. 7, kuyenzeka futhi ngesikhathi ukuba idina kuba uphawu luhluma uzisebenzisa idina ngabe usebenzisa ukwakha noma usenza whatever losuke uyisebenzisa ngalezi idina. Ukuthi uma uphupha idini number 7 uphawu luhluma uzisebenzisa ukwakha lusho ukuzithuthukisa nokubumba umndeni noma ukwakha into eyibhizinisi okanye kungaba ukwakha ibandla noma ke inhlangano ethile. Yabo? U-Isaiah 9:10 izitini ziwile kepha ke siyakwakha ngamatshe abaziwayo. So izitina ziwuphawu oluhle lekhomba inkinga nobunzima lokusikhandla ukuze umuntu ephumelele ngemva kokusikhandla, ngemva kokusebenza kanzima, ngemva kokuzimisela
Yabona, siyabonga kakhulu-ke uma uphuphe idina, kusho ukuthi kungenzeka akhona ama-challenges kodwa uzokwazi ukuthi unqobe uphumelele futhi ukuzimisela nokusenza kanzima nangokuzimisela bona. Bese phela uma uphupha nje idina. Siyabonga, be blessed.